Ingonyama uMisuZulu kaZwelithini uthi kuningi kakhulu akufunda esilweni esebuza uBhejane phuma esiqiwini onguyise. Namhlanje ke ubevakashele ezindlini zokusakaza e-SABC eThekwini. Ekhuluma emsakazweni oyisikhondla-khondla kulelizwe ukhozi, umphame ephuce kubalalwe inyanga uchaze kabanzi ukuthi lusho ukuthini kuyena usuku lwanamhlanje na. Kwaba isikhathi leso sokuvula ikhasi elisha empilweni yami, empilweni yendlunkulu nasempilweni yesizwe sonkana. Ekutheni isihlangu insika yesizwe ngalolu suku eminyakeni emibili eyedlule yayisiwile. Uchaza kabanzi ngezifundo ayifunda kuyise uMdlokombane Vukume ngentaba uvukudla amadoda. Inhlonipho esizweni, ukuzazisa njengesizwe namasiko ethu nosikompilo lwethu njengesizwe. Ingonyama uMisuZulu kaZwelithini wethembisa ukuthi uzoqhubeka la kugcine khona isile esebuza uBhejane phuma esiqiwini. uMdlokombane konke asibusise ngakho okuhle sizogcina njengesizwe. Sizogcina njengesizwe ngoba negama liyasho ukuthi into enhle iyabonelwa futhi into enhle iyagcinwa. Uthi ke ongabonwayo usibusise kakhulu isizwe samaZulu. Umhlaba ikhona Zulu mnyama uNkulunkulu asebheke kulesi sikhathi samanje ukuthi senza kanjani ngawo. NginguCalvin wakwaDludla, ezindabeni ze-SABC.